Isikhothane nje. Noma bangakhuluma bathi hayi, being a skhothane is useless. Hey, being a skhothane ngo-2024 wearing ama-flowers kwenzakalani? Hey, umdala wena. Hey, nini? Hey baba, I don't care. Mina ngiyisikhothane baba. I'm a proudly sikhothane. Everywhere I go, I always make sure gcoke isitaliyela. Basibonile ngisikhothane. I don't say anyway. Babona ukuthi le, ah, le isikhothane baba. Eh baba, mina nginandaba. Take me the way I am or ufaye nje. Mina ngisikhothane, noma mama uyazi ukuthi umntwana wakhe isikhothane. Mina ngiyafatela ubukhothane. Mina ngizofa ngisikhothane. Noma ungajaji noma ungakhuluma, mina anginandaba. Awasibone esikhothane ngibana daye esikhothane. Anginandaba noma ungakhuluma bafethu. Le mpilo yami mina ngasiphilela. Ngisiphilela kamnandi. Wearing ama-remi, ama-emoji, DMD. Kumnandi kimi, ngiya-enjoy i-life, ngiyasiphilela. Anginandaba nomuntu, ngiyasiphandela futhi angisokolisi nomama. Nomama uyazi mina ngiyasiphandela, isibhakhe ngiyasiphandela. Ungipesha la pesha khona uma wami yabo. Ungisiza uma ngisiza khona, simitana halfway, yangithola. Ya, mara mostly mina ngiyasiphandela. Angidipendi kumama. Angihluphi abazali. Ah ah. Mina ngisikhothana, wasibona isikhothana mngana da isikhothana. Masiphusheni izinja zami, masimosheni izinja zami. Ungangi umuntu akhuluma athi, "Eh, sikhothane ngi eh ungakhathali nja yami." Bashisele, babashe labantu, babashe labantu. Asingagcwali. Sintariyani thina. Ngibele sikhothe baqwale thina, bavume thina namanje nakanjani naso. Danko. Yes.